Sahlupheke ezweni lokhokho bethu, sahlupheke ezweni. Ya. Yabona ke le nkukhu mama. Inkukhu lenza qala ngithandazisa ngithi. Yeah. Uma ngithandazisa ngicabanga ukuthi njengoba imhlophe kanje into zakho zizohamba kahle. Amen. Ngicela ukuqala ngiyithandazise first. Ngani likayisele le ndodana lolo mongcwele baba uNkulunkulu omusa siyangibonga ngalesi sikhathi nasi inkukhu Nkosi yami kodwa sicelela umntanakho ngalesi sikhathi umkhanyisele Nkosi izibane ezinokukhanya nansi inkosi yami phambili kwakhe kodwa sicela kuwe ngulonyama yezulu. Ah! Kunzima lapha mama. Kunzima mpela yazi into yakhona kayenzi. Uyabona uma ngibambe le nkukhu. Inkukhu le iyakhuluma le nkukhu le. Inkukhu. Inkukhu le iyakhuluma le. Yabona into ephezu kwakho namhlanje ngijabule kakhulu. Cabanga ukuthi namhlanje uzokuthola ukusinda. Kunini ngikunika umthandazo ukuthi le inkukhu ngiyayifuna la lamakhandlela ngiyafuna. Ulokhu uthi usahlanganisa usahlanganisa. Khona kuyabe kungahlangani baba. Khona kunjalo. Eh. Mm. Hlangana. But namhlanje into zakho zozikwe ziyavuleka. Uyabona ukusala kwale nkukhu la, ukusala kwalamakhandlela. Amen. Sichiya zonke izono zakho la. Sichiya konke udoti ohleli phezu kwakho la. Oh, enkukhwini le. Inkukhu nale Oh. lamakhandlela la amele Oh. wena. Oh. Ya. Ya, umoya vele uyala vele kakhulu kunzima lapho kuwe la. But izwa lalele mina. Amen. Ngithanda umuntu obuzayo futhi. Ngingakhulumi ngedwa. Yes. Sisonke la. Yes. Yabona umoya? Mase ufunda vele kakhulu. Unenkinganyana ekhona. Yebo baba. So usubuye le nkukhu le usizile njengoba ngakhe ngakukhuphela eminye imithandazo kudala. So namhlanje ngiwelcome mina enhliziyweni. Lo nkulunkulu uzokubusisa kuloko okucelayo namhlanje. Oh, amen. Yeah. So ngibuze baba kusho ukuthi zonke lezi nkinga okhuluma ziyasala zigaxa yona le nkukhu. Sisala khona sigaxe yonke inkukhu nale sihamba nenkukhu wena uzohamba uclean namhlanje. Izoba right yonke into izoba right. Vele uyabona leyo ngizoyibika ebafundisini bami abanye abakhulu njenganamhlanje nje njengoba ngikhuleka so ngibatshelile kwayizolo ukuthi kulo muntu onento eserious. Amen. So namanje ngizacela ukuthi lapho ekhona umfundisi wami uSivanka lo sayivelini angithi lapho abalele khona bevule kukhanye. Amen. Abayibo abathwasisa mina. Oh, okay. La kuwe kuzokhanya namhlanje. Amen. Indlela zonke zizovuleka. Hallelujah. Lo ngiphethe mina umfundisi. Okay, mfundisi. Sithembele kuNkulunkulu. Kodwa ke inkukhu ngisayithandazela futhi lala amakhandlela ngisafuna ukuwathandazela. Baba uNkulunkulu nomusa njengoba ngalesi sikhathi siwuqeda lo msebenzi kodwa khanyisela ingane yakho kube nokukhanya simakade ingilosi yokulunga. Ngoba usiyanqamula lezithiyo phezulu kwakhe simakade. Nqamula izithiyo Nkosi yami izifungo Nkosi yami phezu komntanakho. Khanyisela umntanakho ngalesi sikhathi Nkosi. Amen. Khanyisa ngwenyama yezulu. Laba kubo Nkosi yami lapho balele khona kodwa bebe besiyangena phezu kwakhe bebe siyamkhanyisela. Indlela zonke Nkosi yami ozihambayo kulo mhlaba kodwa ube siyamkhanyisela. Nalapho lala khona ube siyamkhanyisela. Nansi inkosi yami ufinyike ifikile kule ndawo Nkosi yami kodwa ngelanga lanamhlanje kudala samkhiphela umthandazo. Sibonge wena omnika amandla okuthi uzonxusa Nkosi yami ngalesi sikhathi njengoba sibuthene kule ndawo. Khanyisela umntana wakho lapho ohamba khona nalapho lala khona. Sibonge kuwe uNkulunkulu lomusa wena ongahlula lutho uzokuba naphakathi Jesu. Amen. Amen. Inkukhu le isala la. Oh. Amakhandlela asala la. Mawusuka lapha awubheki ngemva uhamba straight. Sokuthola khona le phambili. Okay. Ungabheki ngemva ngoba ungabheka ngemva Eh. izinto ziyabuyela futhi back. Wena suhambe le nhlanhla usiya le. So uma ubheka ngemva Eh. inhlanhla ibuyela futhi back enkukhwini le. So kumele uyethenga emnyama. So kuzobe nzima, Oh, amen, amen. kuzobe nzima. Yes. Ya siyabonga. Inkukhu le donsa nzima. Ya! Hayi kuzolunga mama. Amen. Mangibheka nje ngiyazi ngikhangela nje ngelihlo lokhoza nje kulungile mama. Namhlanje kulungile. Njengoba Kukhanya sithanda. kukhona phambi kwamehlo akho la. Amen. Khanya kukhona impela yonke into ihlangene. Amen. Akula nto namhlanje sicelile impela sicele nzima. Silele lapha savukela la. uNkulunkulu uzobe engakuzwa uyabe njani. Ukuzwile lana nginamhlanje. Amen. Ya. La mama. Sho ukuthi sesizobonana futhi masubuya ngoba uyakwazi ukuthi umthandazo asikawuqedi. Inkukhu le isala la. Nawe. Awusabheki ngemva. Ubheka phambili. Ungabheka ngemva izono ziyajika zizabheki futhi phezulu kwakho. Ya, siyabonga. Mama Masalu. Masalu. Ukhona, vuka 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 so right. Ngubani? Hawu kanti sule ulale emini mama ngikuphathele isishebo. Isishebo mfana wami. Eh, Ye bantu. Ye bantu. phathele inkukhu. Lapha lapha ngifuna ukuthi ngikujaje la. La uzazibona ukuthi unganika mali Masalu. Anti uyayizwa la ukuthi uyayizwa. Ye ye ye. Hayi. And lapha yazi ngenze njani kukhethela last number. Inkukhu lezi ngilazo ngizinengi ngizifuyile. Yebo. Ye. Okay. Lapha amakhandlela besidlaliswa abantwana uza uza uzalayitha phela amagetsi ahlupha. Ukuthi mina agcwele lapha endlini sombona ukuthi ezinye Amakhandlela alayithiwe. abedlaliswa ngabantwana anti wazi abantwana kuzwa lezi nsuku bese kubhizi kudlalisa baba Balayitha mpela abantu abakho laba bagangile bangalayitha amakhandlela azi amakhandlela atshisa izinto. singatsho ungathatha phela inkukhu mamuzi Okay, imalini? Uthi ngizi ngizicabangele. lapha ngifuna ukukutshaja la hayi ngicela ukuthi wena uzitshaje Ah. Hayi. okay Mbe. ubona ufaka hayi ifako lakho Hayi le 100 rand. i-hundred right Eh, le 100 mpela mfana wami. i-hundred right kakhulu amakhandlela ka amaza ngawufake one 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 six be Hayi, amakhandlela athi into uyanika kodwa ngoba basebenza. Mama. Uthenga inkukhu. Ye. Yona le? Yona le? Ye. Lamakhandlela lawa. Eh. Hayi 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 mama. Hayi mama hayi hayi. Mina, hayi, thatha Hayi mama hayi hayi ngeke ngeke angeke hayi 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 hayi. Umntwana Hayi mama. uyahlola yini? Yabona le inkukhu lamakhandlela lawa mama. Hayi lapha ngcono sithiwa ngufushwa ngeke. Hayi hayi ngeke. Ungathengi Hayi. inkukhu mina Ngenze- Hayi hayi hayi. no mama Hayi khuza lokhu ngeke. umntanakho khuza umntanakho Ngingathengi Mama inkukhu, bisela mina. bisela ngicela ubisele letha imali. Letha imali le. ngoba umntanakho yini mama lo Hayi letha imali le ngeke. Hayi inkukhu le ngeke. Khathi Uzayidla wedwa mama hayi. Hayi phela nama esala vele ngiyonika imali. Hayi, Hayi, ngicela mama, hayi, lalela, ngeke. bafuna- Hayi, hayi, letha imali. Hayi, hayi, hayi. Mama Ungafuna vele ukuthi into zilunge mama thatha inkukhu yakho uzidlele inyama ungaphingi abantwana lapha letha Khathi- leyo mali ngeke. Mama incane vele inkukhu ngeke. hey wena mntwana incane inkukhu le Hayi inkukhu le ngeke lo inkulu incane vela ngeke. Hayi yona inzima mpela. mama thatha inkukhu udle isishebo lapha ungaphingi Izimo abantwana. uzazidlela wedwa. mama ngena endlini udle inkukhu Hayi lawo mina ngiyayifuna phela inkukhu le cha Ah, hayi mama, lokhu vele angidli mina, lokhu ngeke. Okay ke uzadla ngedwa.